mawubona uhlala namantombazane emgwaqeni ekhaya uyathathwa ufake emotweni uhambise endlini yakho. Ngoba sengishilo bafo. Umuntu wesifazane ebusuku yedwa idabukisa ecebini embizi ayikho engangayenza nami. Ngi-out njengoba nawe uyi-out usangakwenza lokho engakwenza kuyena. Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba sine-guest today, it means ikhona lento aseqala ukuyinothisa kahle kahle ku-person anayo kwezothanda ukuthi lana kumenza nje is not make sure. Shothi sekukhona omunye umuntu amnikeza uthando lolu angilikeza lona nami. Kodwa-ke uzosichazela kabanzi ubhuti ukuthi why la sike sizothi ngabe usiphatheleni. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la ubuya kuyona. No, igama ngo-Andile Sibongo Mzimela ngiqhamuka khona ngala eThekwini eBrea. Okay. Ngibhalele kulolu hlelo cause ngifuna ukuthi ningisize nomuntu lo engithandana naye. Angisamtholi kahle kulezi insuku cause ama-calls ami akasawabambi, ama-message ami akasawa-respond bangabe ngimbhalele. Naqani ngithandana? Saqala sino 3 years sithandana lo muntu. Okay. Kulo 3 years lo noma ke ngithi nje udlelwane benu busana kuqala iluphi uhlobo ayenza ngalo indlela ayiphethe ngayo obonayo njengamanje useshintshile njengoba uchaza nje. No, sisaqala umuntu nje ongikhombisa ukuthi hayi no uyangithanda engihlonipha appreciate yonke into engenzela yona. So after lo 3 years lo theni eseqala khona kwathi ngolunye nje usuku sisendlini yami naye hleli soyithula bhana no siyixoxela kumnandi. Then sahamba sayogeza then kwasho ukuthi sekumele ke silale phela nalo muntu lo no wangitshela ukuthi no akakabi namanje. So kulo 3 years imagine ngithandana nomuntu uyi-virgin yena. Uyayizwa into engisho. Yes. So manje kube khona lokho ukuthi yazi but no why ngoba mayesho yena hayi akangithembe angimkholi but kube khona lokho kungabaza lokho ukuthi hayi mhlasimpe uyangishayashaya umuntu lo. Because vele most yamantombazane anakho ukusho kanjani uma ngabe eqala ethandana nabantu ethi hayi usaseyi-virgin. So I know hayi ngimkholwe nami yabo. So ngalolo busuku lolo ke hayi ngithi siyaqala ke phela mina sewenza ikonzo yasekamereni hayi enqaba usisi enqaba impela ethi hayi ngeke angikho ready mina hayi nami ke njengomuntu wesilisa ayinyanye because sengihlale naye isikhathi eside lo muntu lo yabo. Then ngivele nginyanye ngithi mina yazi ukuthini sisi wami sacela ngiphumela njengamanje uhambe yekini angisakudingi la endlini yami. Waphuma wahamba ke since lokho ke nje hayi ama-calls ami akasawabambi ama-message ami akasabuyeli kumina. So akaciwanga kona lokho ukuthi uyamxosha? No, I think kwaciwa yikhona lokho but yena kwakumele ebuye ngakusasa kumina ezongicheck ukuthi no nginjani uyayibona lento engishoyo. Esho ukuthi I know sanda sami sacela ulalele lento le yabo. Isikhathi siyeza sacela sithi ukulinda kancane kancane ngizoba ready ngizokutshela kahle isikhathi masisi right. Yabo but yena akakwenzanga lokho sho ukuthi ke mhlasimpe kusese nomuntu abamtholile ongcono nami. Umthole kanjani lo muntu lo? Lo muntu usoleni noma uboneni? No, angithi njengoba engabuyi kumina ama-calls ami engabuyi kumina ngiyasola lokho and ngithe kwamanye amalanga ila ku TikTok ngabona kunomunye umfo nje la igama uNtando wakaZulu. Okay. So lo mfo lo mangibuka la ama-video akhe no usithombe sakhe naye lo muntu lo. Okay. Igama lalo ntombazana uAmahle. Baba bawu2? Yes, baba u2 le video le eposte uNtando. So ngiyibone la ku TikTok ngithi hayibo because umuntu wami nje lona angithathi ngene kuyena lo Ntando lo ngibona ukuthi ayikhiphana hayi no mangiqhubeka ngiscrolla kanje hayibo labantu bayajola phela lapha. Yayibona into ngithi hayi angimfollow yisho lo mjida lo ngimbhalele i-message la khona ku TikTok hayi no nangempela naye ayingiphendule ngithi akuseve bra wami no uyazi ngibuka ama-video akho la nosibani bani cha no ngisho ukuthi ngimthandile yabo because ngifuna indlela yokumngena ukuthi ngikwazi ugcine sengithola inamba yakhe. Hayi no nangempela sixoxe bemnandi nalobhaka lo engikhona mase ngithi mina ongidalele inamba yakho phela ngoba ngathi hayi uyakwazi ukukhetha izingane khona nami uzothi ungifaka kuline bakho. Hayi engidalele nangempela sikhulume ku WhatsApp nalobhaka lo hayi thene mase kumele sihlangane kube inkinga kancane yabo because hayi
asitholananga kahle naye mhlasimpe kungathini lengane le yayisim-alamisile ukuthi hayi kuseni lo mjida lo yilo kanje nakanje so lo bhaka lo wasegcina-ke engasangithembisisi mina kahle yabo wagcina sengishaya ngey'tori manje ethi hhayi angikho ngile yabo ngibhizi warawara lezo zinto ey'kanjalo hhayi ngabona ukuthi ayitshazile so ngase ngithi ngcono angibhalele la ekhaya mhlasimpe ngizokwazi ukuthi ningisize and hopefully ngiyabonga ukuthi nibuyile back kumina nazo ngichazela ukuthi hayi no angibuye nikwazile ukumthola kanje nakanje ukhona-ke vele uvumile ukuthi eze so angazi noma kulungeleni wena ukuthi ngimlande ukuthi uzokwazi ukukhulumisana naye umbuka hayi ngajabula ngempela cause hayi kade base ngifisa ukuhlala naye lo mfolo kodwa lo bhuti lo ufuna ukuhlanganela naye ukuthi aphume kwi-relationship nomuntu wakho wena masubuyela ubuyela kusisi lo mina isitori sami ngifuna ukumthola kahle kahle ukuthi no bayiqala nini lento le yabo babili noma mhlasimpe bayiqala lo sisi esathandana nami ngaleyo ndlela leyo yabo ngifuna ukuthola lezo zinto ey'kanjalo okay ithi ngimlande ke hayi inkinga ngiyaxoxelana lena Kuthiwa indaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faki order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udukizolo. Ukuze ufake order shayela u062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufake order makumba mano umhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke ubhuti uvumile ngala ukuthi asijoyine and nginethemba lokuthi kungenzeka akwazi ukuphendula yonke imibuzo singasifise ukuthi simbuze yona. So-ke asike sizwe ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Yebo sawona. Alright. Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo nendawo osuke. No, igama uNtando akaZulu ngiseThekwini Westgate. Okay. Uyamazi ubhuti enhlana? Ubhuti ngiyamazi but bengimazi la efonini besingakaze sihlangana in person. Uyaqala nje ngicaphela naye. Alright. Umazi kanjani? Nahlangana kanjani efonini? Kwenzakalani? Ubhuti wangifollow ku TikTok like umuntu othanda ama-video ami nomuntu wami. Okay. Like engilikeela nje ney'thombe nani then Okay. saxoxa wacela inamba yami then sazana kanjalo. Oh. Yo, so muzwa ubizwe lokuhlelo elithi umfunani umuntu wami and khona yena kufika emqondo nakho since avela njengomuntu othanda ama-video wakho nomuntu wakho ucabangani? Ngokubona kwami ngingazi mhlawumbe ukuthi yena yini ngibizele yona la. Ngokubona kwami ukuthi mhlawumbe kukhona into mhlawumbe bekile ayihlanganisa before nomuntu wami because indlela ebenza ngayo nami bisithi ngisolisa ukuthi wonke ama-video engikwenzayo why nekhethile lawa engikwenza nomuntu lengibambisana naye. Okay. Yeah. So njengoba elana-ke ufisa ukukhulumisana nawe ekubhekile nje useduze kwakhe embuka ubuso nobuso. So ngicela umuphi isikhathi sakho umlalele ukuthi ufuna ukuthini kuwena. Sharp. Ungakhuluma naye lokho? hayi bafo kunjani? Ngiyaphila bhuti. Hayi no ngiyaphila nami bafayi vele sesiyazana ukuthi siyaqala ukubonana ngithi cha bafo lapha ngifuna ukuthola bafo ukuthi no lo muntu lo ohlekisana naye nje manje niqale nini ukwazana bafo njengoba senazana kangani niqale nini into yeni yayiqala nini? Usisi qala kwami ukumbona angisuke Durban Boards ngirequeste abanye osisi nje ababeya usisi babeya eGreyville eGame City then ukubuya kwami ngabuya ngizodlula ngaseBreya then ngabona usisi ebusuku nje usisi umile yedwa lapha eGodola nami ngimisa imoto ngimbuza sisi uyaphila evuma usisi then kwawukuthi usisi like ucebene inyembezi umuntu ongekho right ngimbuza inkinga yakhe
usesengitshela ukuthi uxoshe indoda yakhe and akanayo indawo yokulala cause nakubo uhambe umuntu oya kumngani wakhe. So angeke sakwazi ukuthi ebuyele kubo. So nami-ke njenge-out ngamcabangela usesi ngathi hhayi akangene emotweni, ongena usese emotweni sasesihamba siye endlini la ngihlala khona. Umuphi unyaka loyo? Kuwona unyaka lo. Iwona lo nyaka bafo. Okay, no bafo. Lo muntu ohlekisana naye bafo, bekuwumuntu wami lo bafo. Umuntu wami kahle kahle. Yabo ngoba uthi wena wamthola ebusuku bafo ekhaya no bafo. Sasikade sixabene mina naye bafo. Wakhishwa yimina endlini bafo. Ngiyangizwa ngithi. So mana wena bafo. Manje ngoba uthi wambona umuntu wena bafona ubona abantu ongabazi amantombazane uyawathatha hlahle nabafo uwasize. Umthetho wakho vele wenza kanjalo nabafo. Mawubona uhlala namantombazane emgwaqeni ekhaya uyathathwa fa emotweni uhambise endlini yakho. Ngoba sengishilo bafo. Umuntu wesifazane ebusuku yedwa idabukisa ecwebe inyembezi ayikho ngangayenza nami. Ngi-out njengoba nawe uyi-out wawusangakwenza lokho engakwenza kuyena. And okunye bafo sonke lesikhathi nje siyakhuluma efonini uthi into yami uyayithanda, umuntu nje engithandayo naye into yethu uyayithanda nani kanti umuntu nje uyangistokhe kahle kahle. Cha, hayi ngoba ngangikustoka bafo kepha ngangifuna ukuthola indlela bafo ukuthi ngikwazi ukuthola sikhulume ngihlale phansi nawe bafo. Ukubheka emehlweni sikhulume njengamadoda bafo. Ngoba kube kuthiwa lento ngakutshela efonini awungeke uzovuma ukuhlangana nami. Cause awuzothuka. Ngiyakuzwa bafo. Kodwa-ke indlela ochaza ngayo ikhombisa ukuthi uyindoda. Indoda ayiyenzi into wayenza wena ukuthi usungaze uxoshe umuntu wesifazane ebusuku. Mawuthi uyamxosha akahambe. Uthi akalalephi. Akuphephile la ngaphandle. Kunamadoda la ngaphandle izinto engasile. Kuyareshwa la ngaphandle banqunywa abantu. Into wayenza nje iyakhombisa ukuphukuphuku. Mana-ke mfowethu, mana. Awona mfowami lengane le mfethu sino-3 sithandana naye. Angithi uyangizwa. Lengane kumina yangitshela ukuthi ibijiji bafo. Yes. So bafona nawe nje usesimene esikanje ulinde nje lo-3 years full wonke ulinde bafo. Base ukuthi ngolunye nje usuku bafo lapho uyambona umuntu nangu bafo lapha phambi kwakho unqoni bafo. Kodwa still usanqaba bafo. Uthi nalo wena ungenza njalo na ungeke ucasuke wena useyicathulweni zami wena. Kushuthi kwaba indlela yokukhuluma bafo kushuthi anitholananga kahle because kumina bafo akusathatha ngisho ama-hour ekutheni ngilale naye kufika kwethi endlini. Hawu mana mana wena bafo wena the day umbona wena walala naye. Yebo njalo bhuti. Hayi bo. So ingakho uthi usanda kumbona nje usuyamposta ku TikTok usufaka ama-video wena. Na. Hayi bo. Oh wow. Cha kwaze kwalula kwakho bafo. Uqala nje umuntu umbona nje usukwini nje wena use ready kuwena. Mina ngalinda u3 years zonke. Ekahle kahle kumina wayishilo ukuthi wayekhona umpethu ayithandana naye. And then wayeseredi futhi. Ngoba ngisho ukuthi kuwena kushuthe kahle kahle kwaba inkulumo engahambisananga phakathi kwakho naye. Ngasho ukuthi mhlawumbe wena wahluleka ukukhuluma because kumina bafo akubanga nje into ethini. Sathi masifika endlini wahlala embhedeni ngameza into yokudla wadla ngahamba ngayogeza. Akuphelanga ngisho 2 minutes ngambona sengena naye eshaweni sesigeza so2. Kwase wathatheka nje nawe kalula kanjalo nawe ngomuntu ongamazi nje uqala nokumbona. Ngingazi noma mhlambe kwakuyindlela engibonga ngayo yini ukuthi ngithole indawo yokulala ebusuku futhi. Hayi cha mfowethu yazi ukuthini ngiyakuzwa konke lokho okushoyo yezwa. Ngeke futhi mfowethu ngize ngilwe nawe yezwa because manje vele lo muntu kuyacaca ukuthi nosinqumo sesithathile. And futhi ngeke ngize ngime endleleni yakhe mina. Mfowethu into engakutshela yona cha no ukuthi uqhubeka kahle futhi nomuntu wakho yezwa. Mina sengi-right ngayo. Bengifuna nje ukuthola lokho nje kuphela because yena ubengasafuna ukukhuluma nami. But ngoba sengikutholile yonke into njengamanje hayi cha sengiyajabula nami sengizokwazi
ukuba nokuthula empilweni yami ngijabule ngingabe nonembeza ukuthi hayi inontombazane nje lapha yavele yangizibe inhloso yayo ngingayazi ukuthi yebo leyo so cha mfowethu hayi qhubeka naye ngiyabonga mfowami ngoba usungazise yonke into qhubeka naye mina sengiyabonga Alright, mate qhubeka naye. Phethini lakho. Ngiright. Okay, ngiyabonga kakhulu kodwa ukuthi ugcine ngokufika, ngiyabonga ukuthi usihloniphe. Hayi inkinga. Yeah, so uzizwa kanjani ke? Esekutshela nje istory ukuthi kwahamba kanjani wena uhlala isikhathi esingaka ulindile. Kuyabajikijiki kwenzeka ngalendlela achaza ngayo futhi. Cha no khona ngisho ukuthi no inhliziyo ngibhlungu because manje mina ngase ngilinde u3 years zonke lo muntu ungalali naye so yena ke uyafika nje ngeusuku olulodwa yena useyakwazi ukulala naye yabo leyo nto le iyangilimaza kaphasi kodwa ke engingakusho ukuthi hayi akaqhubeke naye ubafo because kuyasho ukuthi hayi uyamjabulisa. Okay, so awuzolwa ngalutho? No hayi angizukulwa nalokho mina because vele hayi it's not like zonke izinto nje imayelana namantombazane kumele size sizilwe ngezandla hayi no umuntu kumele sivele simdedele enze into ayithandayo. Mase kuthiwa kuyaqondana nokuthi wayibona le video le usisi ungafisa ukuthini ngene? Cha into engafisa ukumtshela yona ukuthi no sisi wami hayi uqhubeke ngifisela inhlahla kukho konke lokho okwenzayo ngiyabonga mina kodwa nje lento angenza yona hayi Nkosi ikubusise ngalokho. Mbuka lapha ekhaya kuyakhombisa ukuthi sigcina ngalolu hlobo ngisimanga ukuthi ubhuti ngala uyachaza ukuthi yena bathulana kanjani nomuntu and kwayindlela abangena ngayo kwezothando lezo kwaze kufinyelela ethendeni seqina ngalendlela ukuthi usiyamposta sebelalile ngosuku lokuqala ngqabe ukubona ayabo nje kuningi kakhulu. Ngiyacela usingakhohlwa ukusubscribe ulike ushare mina ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.